ungahlala. Manje wena uthanda uYashi. Ngikubuza umbuzo wena. Yebo. Ngithanda umfo wena. Naye uyangithanda futhi. Lokho uthatha igama lakhe. Kuthi angife mangizusho igama lakhe phambi kwami. Kodwa Nkosikazi Duka uyangithanda naye. Ziphendulele wena. Ngizoyikhulumela noYashi. Cabanga ukuthi yini wena? Uyini wena ongathanda umfowethu njeni? Ucabanga ukuthi kuyakufanela? Ngisho kuma nje phambi kwakhe. Kuqala usisi wakho wazoqamba amanga emndenini wethu. Manje sekuwena wenza okufanayo. Cha, Nkosikazi Duka. Akukho engikwenze ngenhloso. uYashi naye ungalilokotha uthatha igama lakhe. Kumanje sibekezelela udadewenu. Manje siyahlukumezeka ngenxa yakhe. Isithunzi sabakaJahagida sicekeleke phansi. Umuntu onjengo-AJ kufanele uthi azehlisa isithunzi. Ingabe nikuhlelile konke lokhu nobabili nodadewenu? Nikuhlelile ukuthi nithathe amadoda acebile niwaluthe ukuze ningene emndenini yawo? Ikona kodwa lokho eningakwazi ukwenza? Cha, Nkosikazi Duka wenza iphutha. Ngenza iphutha? Yebo. Nkosikazi Duka, ngicela ukuthi ungithembe. Ngiyamthanda umfowenu, ngempela. Ngizange ngimthande ngobe umuntu ongcono. Lokho kusho ukuthi wena ubungazi ukuthi uYashi umfowethu. Kodwa angizange ngimthande ngoba nakhe umfowenu. Sasi lokho sihlale sihlangana. Kwase kuyaqala ukuthi vala umlomo. Umbhedo wani lo? Usho ukuthi uYashi bengashela wena. Uqambelana amanga kangaka. uYashi akazange akushele wena. Ubhajwe kunoqhaka wakho. Unoqhaka lo omquphele wona. Lo noqhaka obamba ngawo abafana bese ubaholela ophathe. Noqhaka. Yini ozama ukuyisho ngisangenze lutho mina? Ingabe awuzange umcuphi? Usho lutho uyamthanda ngempela? Yebo. Pho yini lena? Ngiyakuxwayisa okugcina. Khohlwa nya umfowethu. Ngoba uma lezi ithombe engashicilelwa, ngoba ngeke ukwazi ukulimboza ihlazo lakho. Akekho umuntu oyovuma ukuthi ashade nawe. Ungcole udlula udadewenu. Uqale ngokufuna umfowabo kaSaraswati. Uthe uma uhluleka lapho, usufuna umfowethu. Nkosikazi Duka, akuyona lento ayicabangayo. Ukuthi sukela manje uma kukhona ukubuza ngawe noYashi ubatshena ukuthi akukho lutho lunihlanganisile nobabili uyilokho nje. Ngaphandle kwalokho uzothola le ithombe ekhasini lokuqala lephephandaba. Isithunzi sakho sokucekelwa phansi. Nodadewenu kuzomela ahambe la ekhaya. AbakwaJahagida ngeke bamele udadewabo kamakoti oqoma yonke indawo. Futhi uma wakho nobaba wakho bazokumela lokho. Amalunga amathathu omndeni wakho azohlukumezeka ngenxa yesinqumo sakhe esingasile. Manje ke nquma ukuthi uzokwenzani. Ngiyacela Nkosikazi Duka umusu kuyenza into enje. Ngakho ngithembise ukuthi kusukela manje wena ngeke usho lutho mayelana nokuthandana kwakho noYashi.
Uyangithembisa noma kumele noma ngabe kwenzakalani ngeke ngitshele umuntu ngami noYash. Revati, kwenzakaleni? Ngitshele, ha? Ye, Revati kwenze njani? hey, kwenzakaleni? Ngabe khona kushiloyo? Uyabona ke wena, lento yakho yokungiqanda. Buka ke, Revati, ngitshele, kwenzekeni? Uthando yamfazi, ha? Ngabe khona kushilo ngoYash? Ungakhathazeki wena ngaye miyakasho noma yini ayifunayo. Revati, ngicela ungakhathazeki ngalutho uma nje mina ngisaphila, siyezwana? Ngikhona mina. Wena noYash nizoshada na kanjani uzosisiza ulila. Khumbula lokho. Uyezwa ngithi mntanami. Nje ungilindile ma. Lalela. Sengiyahamba. Revati. Revati. Ngizohlala ngodabeni. Yamthanda uYash. Ngakho kusukela manje ngithembisa ukuthi ngeke utshene umuntu mayelana nawe noYash. Umndeni waJagida susenzele isinqumo. Ngale nkinga kaShweta ukulungisa lokho ngathembiswa uma wakho ukuthi uShweta uzoshadela emndenini okahle. Ngibona uYash noShweta ukuthi bayafanelana. Ngakho ke ngase ngicabanga ukuthi kumele bashade. Kodwa ngizwe ukuthi wena noYash nabangani ngiqonda ukuthi uyamthanda. Ngibona ukuthi kufanele ngikubuze ukuze ungicacisele. Buka Revati, uma ngabe lokho kuyiqiniso ungazise njengamanje. Ngizowuhlehlisa lo mcimbi. Injabulo yami nekasisi wami ibaluleke kakhulu. Uxolo AJ. Ubani ukutshela ukuthi mina noYash siyathandana? Cha. Ukuthi mina naye sithanda uxoxa. Uma kukhona okuthile singabangani. Ingabe uYash ucabanga ukuthi ukuhlangana ikhashana ezimbalwa sekuwuthando? Kodwa akusasho lutho ngithi. uYash usho into efana naleyo. Kodwa Lila unesiqiniseko sokuthi nobabili niyathandana. AJ, uyamazi uLila ukuthi unjani. Ubona yonke into engafanele ayibone. Ilokho nje. Akefe enedrama. Ngokwakhe intombazane nomfana ngeke baba abangani nje kuphela. Kodwa ingabe kunjalo? Cha, akunjalo. Ilokho nje. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.